Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Ngibuyile futhi ukuthi sizofunda namhlanje ngama-fractions. Wanamhlanje ngeke sesixake kakhulu, sizophinde sibe sekwenza lokho kuthiwa add ama-fractions. So add ama-fractions wethu noma si-plus sigcwalise ama-fractions wethu. Phambi kwethu sino 2, 5 over 13 plus 7, 6 over 13. Ma-denominator wethu ayafana, angeke sesisokole kakhulu-ke namhlanje, ngeke sesikenze okuningi. Senza njengenhlala yenza, sizohlanganisa ama-whole number wethu noma inamba zethu ezinkulu eziphelele. Yiko ngifuna ukuthi sikwenze, kepha kuqala ngifuna sisiqhezule lesibalo sethu, sisenze lento abathi breakdown into small pieces. Sisivule sisibone ukuthi sime kanjani. So 2 plus 5 over 13 sithi plus 7 plus 6 over 13. Yebo, ime kanjalo. Engizokwenza ke manje ngizothatha le number ezinkulu u2 no7 ngihlanganise zona kuqala, maqeda ngizophinde ngihlanganisa ama-fractions wethu wona ngamuva. Ngizothi 2 plus 7 plus 5 over 13, 5 over 13 leyana, plus 6 over 13. Mawuhlanganisa ke u2 no7 uthola ubani? U9. Phinde futhi uthi plus uhlanganisa ama-fractions wethu, ama-denominator wethu ayafana, ngakho akho kuningi esizokwenza, sohlanganisa nje u6 no5 sithole u11. Isibalo sethu manje esisha sofaka nje plus sign yethu, i-fraction yethu entsha iwu 9, 11 over 13.